Ngiyabingelela kwelihle igama likamfeli wethu uJesu Kristu. Namhlanje kuseni sihamba siye enkonzweni. Asike sifike sikhulume ngendaba enkulu, indaba yothando. Ake sifike sihlabe sihlikize sifundisane ukuthandana. Indaba enkulu esesilele phezukwayo manje ukuthi uthando lunciphile. Angikhulumi ngothando lomjolo, ngikhuluma ngothando lobuzalwane, uthando lomndeni, uthando lobumakhelwane. Ukuthanda nje umuntu uhlangana endleleni umnika uthando nje. Kwahle ngisho ukusizana ngenxa ukuthi uthanda lisekho. Uma siphinde emumva sibheka lapha kwabaseKorinte bes 13, Korinte bokuqala 13 lapha ku4 lothi khona uthando lobunene, uthi uthando aluzigabisi, luthi uthando aluzikhukhumisi. Ikhuluma ngothando nje. Lento thina ngisho amazalwane abalahlekelwe iyona emasontweni manje into oyitholayo kuxatshwene yonke into imapeketwane ngenxa yothando. Awukwazi ukuxabana nomuntu omthandayo. Uma sibuya siye emshadweni kuphela uthando. Awukwazi ukuxabana nomuntu owathi ngiyokuthanda imihla yakho imihla yami yonke siyohlukaniswa ukufa. Konakelephi eSouth Africa? Konakelephi bazalwane? Ngiyacela nje siphindene emankonzweni sifike sikhulekeni ngokunamandla. Sikhulekele uthando, silweni ngokungamandla. Silwela ukuthi kubuyeni uthando. Noma ngabe kwenzakalani once kwaba khona uthando yonke into iyoqonda. Noma ngabe kuthiwa izinto sezibheke phezulu ngendlela esimangaliso, kodwa uma ngase kuthiwa si-install uthando into ezenzayo yonke into iyoqonda. Ake sithandaneni bazalwane, ake sibe yisibanike thina abakholwayo, siphume siye eminyango siyokhanyisela lonke izwe, sitshengise nithina enkonzweni ukuthi enkonzweni ukuthi yini uthando. Inkosi ibe nomusa. Reverend Thabethe eMaranhille. Amen.